thula la ekhaya kube nenhlala kahle awuhlengahlengise nje umuzi ukuthi cha beka ichiba lapha engadini yakha lapha yana yenza ukuthi kodwa ake sikhulume ngomlanjwane owumfana ukuthi uphuma kanjani umuzi lo muzi asuke uphuma kuba okabani ubizwa ngasiphi isibongo. Okokuqala nje ake ngithi umlanjwane uyingane yasekhaya komama uba ingane kamkhulu nogogo noma abe ingane kamalume nomalumekazi kuya ngokuthi ngokwezigaba zobudala obana bakhona ngaleso sikhathi mhlawumbe umkhulu abasekho kodwa nje basale esandleni sikamalume nomalumekazi. Uyakhula ke umshana la ekhaya noma okanye umzukulwane omlanjwane asebenze ngabe uyasebenza abe nakho akaba nakho umuntu amsebenzisa njengobaba wakhe la ekhaya abika kuye konke nabonisana naye nacela kuye konke okusuke kuthinta ukuthi alekeleleke njengengane ekhaya ukhuluma nomkhulu noma akhulume nomalume njengoba sengike ngasho. Mase kufika esigabeni sokuthi usekhulile usemlethile umalokazana ekhaya wabona usenesifiso sokuthi ahambe manje ayokwakha ubuhlobo obuhle njengoba sike sakhuluma phambili ke nini sikhuluma ngendaba yomshado neprocess yakhona yonke ukuthi kuqalwa kuphi kwenze njani. Nomlanjwane uqala lapha ekuthenini athi mkhulu ukhona umuntu esengimbonile ngenza kanjani athi umkhulu hayi ke abiza umndeni ahlangane cha nakho sekuzokwenzeka ukuthi usuneyinkomo ezingaki mzukulu noma mshana asho cha hayi masisihle sibaye ekhaya afakelwe umshana noma umzukulu ukuthi hayi hlanganisa ke lapha bathunywe abantu beyokwazi ukokha umlilo noma ukuyocela isihlobo esihle lapha bekhona igcinwe yonke leyo process abuye azogana umalokazana uganela khona la ekhaya komama agana umshana uganelwa khona la ekhaya komama ubulando bakhe buthethwa khona lana amadlozi ahlanganiswa khona la kwenziwe yonke into khona la. Sekuzothi ke uma ngabe seganiwe uzobe sembiza kumkhulu noma okanye umalume ukuthi cha mshana njengoba uyingane yethu ungwala ekhaya kodwa phela iqiniso lithi umntanami wakuthola kwaButhelezi njengamanje abakwaButhelezi abahlawulanga abenzanga lutho kodwa ngoba usuganiwe usunaye umuntu ozokubheka sekufanele ukuthi ke manje sikunikeze isigxobo lapha sizokukhulisela khona ukuze ube indoda ukwazi ukuthi uqhubeke nokwakha umuzi. Yilapho kube sekuhlala khona phansi umndeni. Ngiyazi ke sizwe sama-Afrika ukuthi sihlukahlukene ngokwemkhutshanyana nokwamasiko lapha nalapha yana kodwa ngokujwayelekile kuye kuthiwa cha umshana noma okanye umzukulu akakhipheke inkomo yesigxobo yokuthi usezonikezwa ke isigxobo bese kuyiwe enduneni ngokujwayelekile engabe kuyiwa kuphi la kufuna khona isite itholakale kuyebeke sethatha ipiki umkhulu engabe